Sanibonani, umqeqeshi wensizwa ke lo. Yabona into ebuhlungu ngabantu besifazane ukuthi bayashesha ukubhoreka. Iyona into ebuhlungu ngayibo ukuthi bayashesha ukubhoreka. So ake sihlambe uhlezi ekuvakashela ngomgqibelo. So useyazi ukuthi okay, uzovakashela uSipho wakhe ngomgqibelo. Into ezokwenzeka uzothi efika mhlambe nizodla umgqibelo uSipho uthanda ibhola, nizobukela ibhola. After that sex, uyabona nje. Noma mhlambe nizoqala ngayo, but useyazi ukuthi mengabe kuvakashele kuzokwenzakalana. So ungayivumeli leyo nto mfethu. Ungayivumeli ukuthi yenzeke kuwena. Akupredict ukuthi okay, yazi kuzokwenzeka u1 no2 no3. So wena mfethu ungamvumeli ngoba bayashesha ukubhoreka. Yabona mangabe uyinsizwe predictable, aziyo ukuthi okay yini esoyenza siyenze, ukulayini we-break up lapho ngoba ngeke ayimele leyo nto. Mhlawumbe u3 years ngeke uzuphela noma unyaka wodwa ngeke uzuphele lapho. Bayashesha ukubhoreka. Ngisho uthothi uzothi uyamfonela ufuna ukuthi ekubone, uzobanzima ukuthi eze ezokubona because uyazi vele ukuthi Sophia sibukela ibhola umgqibelo, uthanda ibhola, sidle sisendlini, yabo. Ungayivumeli leyo nto ukuthi akwazi ukupredict ukuthi kuzokwenzeka la. Mlande ngolesibili nje. Umlandi ngolesibili afike ngolesibili mhlambe instead ukuthi mhlambe uhlale kusofa nibukele ibhola, ngolesibili uzovela umkhiphe mhlambe niye somewhere, mhlambe niyodlala something okanye negroundini noma niyapi niphuma nje, but ungavumi ukuthi azi ukuthi okay yini esoyenza and kube njalo because yabo mangabe kunjalo mfethu ngeke ilast le nto yakho. Hayi ukuthi konke wrong ngawe mhlambe, cha ayikho into wrong ngawe, but umuntu mangabe umuntu esifazane ekupredictor ukuthi hayi kuzokwenzeka u1 no2 no3, hayi mfana kithi nizo break up very soon. So wena ucathi indaba ukudivorcewa kangaka manje. Uyabona nje abantu besifazane usuke sekhathele. Hayi ukuthi kuyenzeka isikhathi ekwesinye isikhathi othi umuntu wesilisa onenkinga, but mostly uthola ukuthi umuntu wesifazane usekhathele ukubukana nawe njalo 10 years uphelile ubukana nawe, usebhorekile. Ingakho choose ukuthi ba divorce. And futhi indaba bethanda ama player nje, bathanda ama player ngoba bayazi ukuthi ama player ke oqala iplayer nje, umuntu oyiplayer usuke nentombi eningi. So akabi nayo ukuthi Nkosi yami kumele ngifonele intombi yami leyodwa, and futhi mangihlukana nayo sekubhedile. Yabo ingakho nami advise ukuthi mfethu usafresh usamncane, so ungabi nentombi eyodwa. Mangabe unentombi eyodwa mfethu ngeke uzoba senkingeni. So mangabe unentombi eningi mfethu ushela ngamanye amazwi, ushela ube nazo intombi ungasabi usamncane. And futhi mangabe usunentombi eningi uthola ama options amaningi ukuchoose and experience iyasiza. So and ama player nentombi eningi and futhi awanendaba ukuthi afila kanjani, like emotionally no awanendaba. So amantombazane umuntu onjalo ayamthanda. Yabona intombazane izoyiphika lento engisho ngoba intombazane, but afuna umuntu onjalo, umuntu ongenandaba ukuthi mangabe ngamfoneli. Yabo wena ngoba ngiyakwazi ukuthi ake sithi intombi yakho uyifoneli nje mhlambe kuphela usozange uyifonela, uzocabanga ukuthi hayi izodinwa, Nkosi yami mangabe ngayifonela izodinwa noma sohlukana. Unaleyo fear, leyo fear mfethu kumele isuke. Yabo mawusana leyo fear ngeke ube successful nabantu besifazane. Intombi nje ngeke ube successful nazo because une fear ukuthi uzolahlekelwa intombi usabuba wedwa. Mawunaleyo fear mfethu usenkingeni. Ungayivumeli leyo fear isuse. Uyabona nje mawukuthi uyasaba ukuthi mangabe usaba wena mjito ukuthi mangabe ungamfoneli nizohlukana noma uzodinwa, mangabe ungam WhatsApp uzocasuka. Ngeke naye kumele akwenze lokho, but wena ungabi nendaba naleyo nto leyo. Ungabi nendaba because mangabe usana leyo ndaba, unaleyo ndaba leyo, uyazi vele ukuthi ngo7 uzofona uSipho wami, ngo8 uyafona, uzogcina ukuthi uyafona ngenye ilanga alibuka ngalibambe and ngeke uphatheke kahle. So mfowethu ungabi predictable. Ngitshela mina leyo mfihla abantu besifazane bayashesha ukubhoreka, amantombazane ayashesha ukubhoreka. Mhlawumbe uzozibona ukuthi uhlezi break up namantombazane ungazi ukuthi indaba, bayashesha ukubhoreka. Wena ungamenzi akupredict, azi ukuthi sizokwenzani senzeni namhlanje, menze nje yabo angathi mangabe engekho nawe azi ukuthi wena uhleli kusofa umgqibelo vele uhleli kusofa ubukela ibhola. No, awuthothi ukhiphile nawe uphumile somewhere, yabo.
ukuze abe nomcabango ukuthi engazwenzani kusiphi yabo ezokwazi ukuthi akufonele. So uma ngabe ezibuza ukuthi engazwenzani manje unobani uzokufonela, but uma ngabe azi ukuthi ukusofa uhleli wenza lokho okwenzayo ngeke akufonele because ayikho into emdrivayo ukuthi akufonele. So bafu ngifuna ungizwe kahle, ungabi predictable. Abantu besifazane banjani bayashesha ukubhoreka. Uma ngabe upredictable ukulayini we-break up, and i-break up ayikho-ke ebuhlungu, and futhi ungabi nentombi eyodwa mfethu, at least azibe u-3 kuya phezulu uzoba right.